phela uthi asikhulume baba ngeke ezozofika la malini imali eWestile ezengilethela la baba ngeke uthi uzomnyisa uma nifika endlini ungamnyisi Uyaziyo ukuthi nje yonke into about imali. Angithakaneli kuyimanje mama. ngizomhlabaka masuka la sama wena uzohamba makuthi unama Uber na request ngiyomhlabaka phambi kwakho uhlala edaningi lapha emzini wakho mase ngakutshela ukuthi usechamileke yini for play wena umfundisa lezo zinto lezo yini lento yini for play awume kancane wena awume kancane baba awume kancane yini for play ngicela hlale phansi phezulu fuck off wena Silungisa inkinga Fuck off. hlala phansi bona ke into engikuvelelwa yona hlala phansi kulungisa inkinga nje la kuziyo empini hey Skomon Victor Ketul hlale phansi ufuna ukwazi ukuthi ni for play awuyazi for play wena ulizwe ngani lelo gama kale akaza ngitshela uzongitshela usongibiza la ohlelweni lwakho kuba uyafuna ukwazi ngabe siyakwenza ngabe uyakwazi Yini for play? ngoba ufuna ukwenza Yini for play? Yini? uma ufuna ukwazi sohambe soyezama ekamereni i-deep kiss kodwa ikhona mama lutho njengoba ngisho ukuthi ubhuxeka kume kunjalo ungathi mncamncama ungathi kuthiwa mncamncama mase ngiyahlala kuyena uyahlanya ekhanda lo udakiwe ngiyakutshela ngathi ngamtshela ngathi uphuza wena uphuza uyaphuza wena ngoba ungibuyela nezitayela lapha engingazazi uthi ngikubhekisele niyona into nje yenza ukuthi kube mnandi kwanti mengenziwa wona ngizokwenza oba baba hey yazi kuba wekho lamadoda lezigora lezi yazi ngizokulimaza ngibizele wona amadoda ukuze soze uxazulula le nkinga ngoba besobabili yini singakhuluma yini lapha singakhuluma ekamera sikhuluma wenza njena nje sokhuluma kanjani wenza nje amadoda akho kusho la ungibizele wona la uzongibonisa nezo ngeke baba uzongibonisa nezo ngiyabuza ngamsombo uzongibonisa nezo yini angilukile nginje abantu abanye abantu ngaphandle balukile bahle bafamba uyahlanya kunikile imali uyazi uthi wenzeni phela itazi ukuthi ngixisha ngemali nokudla ngingulube lakho nje uyezwa baba umama ukhala ngokuthi wena nje nayi mhlola bo kuphela wena mengabe kuziwe ekamereni wazi nje ukuthi umuntu wesifazane uvela uthi mncamnca lesikhali yabo awumlindi nanokuthi abe ujwayela nomfazi lo yona into yaziyo le azongijwayela soyilungisa uma yazi uthi angijwayela akukahle kancane wena hey ngiyeke man bafayike into ezoyenza ngicela yini manje hlala phansi ngakho yini? kulunga lana yini inkinga ngathi uzojwayela umuntu wesifazane kanje yini inkinga ningakhela uzungu mhlawumbe la madlabu Wetshwala. wasekamereni hlala phansi wasebenza anginawo namanje angizwathi athuthi wena Sunday ngimnandi ngiyakuthamisa manje uzongitshela ukuthi kwakhe kungawe bengijabulisa uzomosha imali yami uzomosha imali kababa ecageni ayikho mina ngangiyeza ngiyikhotha igqeme ngakutshela bashaya phansi ngonyawo kanje kwabhedeni ngeke ngiyikhothe kodwa asikaze siphume ngeke ngize ngikukhothe ngiyakutshela uyokhothwa uyibona laba bangibizele la ngiyakutshela ubani ngiyamkhotha bese kodwa ngeke lapha ngisebenzisa izinto lezi unesibindi nawe mama phela ngiyamthanda bengithi sithando sami ngikhosi inquza mina ngicela uhlale phansi baba ngicela uhlale hey nangu umuntu ozohlisa lokhu azonginyusela noshukela aha mina ngikhothi iqhe kade kuyonene hayi ngisemncane ngabe ngaba noshukela ipipi liyavuka lo unamanga ubufebe bakhe nezitayela nabangani bakhe ahlala nabo lapha ngimkhuza ngithi buya uhlale la endlini yonke into sikhulume la yonke into mawunganeli noma kanjani ngiyaqala ukuzwa ukuthi mina ukuthi nje ukhatha kwakho hlezi uchathela mina uma ufika ushuthe kome kunjalo hayi uba uthenga imbiza ubani uthenga imbiza oqala wadabula imayili wayibhoboza wathi ishiswa wathi idliwa magundwane ilahlo yena imayili kodwa manje usekwazi uzongibizela kumabona kude uzothenga imjabulezi kafana uchathela ubala ngoba ungijabulile ubalalani Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe
thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yawo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcineke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Ku-wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi uDlala Matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, bo ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi ke indlu le ekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.